Hi there, Sangbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi mnisi maskandi updates. Kunezigaqokaza maskandi. Usuthi uyaphumula nazi indaba. Kodwa yazi indaba zakhona angazi yindaba mina ngingayithandisisi. Kodwa ngoba seyivelile ku-social media seyikhuluma. Into esuke sime ngayo support. Ukuthi sekuvele i-album, sekuvele i-hit song, sekuvele nje ingoma ekhishiwe yileyo artist. Nangokubhuti la ukhala ngokuthi unkosikazi wakhe uyashelwa and ushelwa ama-artist ozakwabo. Lana ke njengoba ngisemaskandi music ngisaphawula ngalabo bamaskandi. Kwase kuvela ukuthi ke kuyena ukhomenta ngokuthi khona bahleze beposta ingane. Bayihleze beposta newborns kodwa unkosikazi akaveli. Hey guys, angazi ukuthi indaba abanye benovalo. Kodwa ke into engieda kuyo ileyo kungaveli kankosikazi. Ubhuti ke angazi noma yena i-hit song unayo manje. Kodwa futhi noma i-hit song engenayo ke manje isazobhekisisa ku-music wakhe ukuthi kwenzakalani ngesibone ngoko-music. Unkosikazi unaye la adinwe khona ukuthi nangu engasahloniphi. Cha ku-wrong lokho, ku-wrong ngamhloniphi, ku-wrong nje ukuthi wazi ukuthi ubhuti ushadile mase uyagagamela, uyankosikazi wakhe. Hayi vele akusiyona inhlonipho. Kodwa kulabo kuthiwa bashadile. Yazi kunezizathu guys. Into esobala nje masibheka umuntu ocishe esebenza njengominister akulula ukuthi athole ozosheshe understand ukuthi le mpilo ayiphilayo ukuthi ehleze up and down ingoba uyasebenza. Laba ababili ngoba phela yibo abaposta ingane sengiphawula ngabo ngoba kuthiwa yibo abaposta ingane bobabili banokuposta ingane kodwa akaveli unkosikazi. Ngeke sisho ke futhi ukuthi zonke ingane abayipostayo ingoba kuyezabo bewubaba mhlawumbe ezinye ezabalandeli kodwa niyabazi. Njengoba banele title laba beyosi King of Maskandi ingoba basebenza kakhulu kumaskandi. Ngaphezulu ukuthi basebenza kakhulu babizwe endaweni eziningi ziningi izinto abayihalelayo. So into yabo nokwehla kwenyuka nomsebenzi ongabaphumuzi badinga umuntu one level of understanding engaphezulu kokwenza. Because makuzoba khona lona uthi hawu ingobe i-artist emkhulu imali khona lo uzohamba because lo uzobona ukuthi akasamtholi uhusband wakhe. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi i-delay ilapho ukuthi ozoqonda ukuthi impilo yabo inje njengoba baphila ngalokho umsebenzi wabo unje. Yabona nje wegazi ade ngibuka ku-December kusuka ku-December singena ku-January. Ngibuka ominister la kuma-news channel ukuthi hayibo ikhaya abalazi. Umsebenzi i-office abareporta kulo ngoba omunye uthi esuka ngapha e-Eastern Cape usebizwe KZN. Esuka e-KZN usebizwe North West. Uyabona umsebenzi. Umsebenzi uyazibophezelela kuwona. Into efanayo nalabo abaculayo. Zikhona izimo eziningi ezizobageja. Ngisho emndenini ezinye izinto mhlawumbe kutholakala ukuthi kufanele bahlanganyele kanye nomndeni abasahlanganyeli because umsebenzi ubakhomba kwenye indawo. Nokubaluleka kokuhlonipha umsebenzi. Manje nonkosikazi nozohlala eduze mhlawumbe akwazi ukuhlala isikhathi eside kudinga lo onale understanding enkulu one level enye futhi maturity because ukushada nomuntu ozothina ku-3 days owazi ukuthi umbone u2 hours usehambile. Mhlawumbe kuzokwenzeka ukuthi enyangeni uthola insuku eziwu4 naye kodwa uyena uhusband wakho. Isikhathi esiningi mhlawumbe i-technology njengoba yenza izinto zabalula isikhathi esengikuba yiwo ama-phone calls yiwo ukuthi ke uzokwenza ivideo akubambe kwi-video call kodwa la eduze akuzukuba lula. Mhlawumbe kuba lula ke kubantu abakhula ndawonye omunye azi ukuthi vele isithandwa sakhe sifuna kanje ebe supportive. Kodwa lo ofike edonswa izinto uye lokhathalayo.
mayisekhathele kuze uzwe kuthiwa nange ade kulela hotela. Lela hotela akavukanga uhusband wakhe awubengekho khona kodwa yena usetholakala kulawo mahhotela. Akukho-ke lula. Angijustify-ke into engayazi leyo ukuthi ubani oshwela unkosikazi womunye, kodwa sengisho kule mhlawumbe baningi phela sebebahleka ukuthi abashadile. Bona nje ngibona kuyinto engathi ithanda ukuba nzinyana. Nzinyana isikhona isiZulu esinjalo. Angithandi ukukhuluma isiZulu esiphuphile esingekho. Yinto ethanda ukuba nzima kubona. Amandla ngaba khona, kodwa umuntu-ke ozoba nengqondo ezokwazi ukuthi beyi-corrupt-e kahle. Understand ukuthi njengoba nguwumculi ngiphila emgwaqweni, ngidla egaraji, ngilala la ngivuke la. Athembe futhi ukuthi yiyo le mpilo. Njengoba ngiwumculi khona amantombazane azothi engene ezophefoma bafuna ukumdonsa bekhale. Nange nje ubhuti laphaya wayekade enze eyophefoma kwenye indawo, sekukhona usisi ofuna ukumphuzisa ngenkani. Wenziwa injabulo, weqiwe injabulo. Manje unkosikazi onga-understand ukuthi njalo into eyenza ukuthi behlanye kanje abantu ngalo ingoba eyi-assist, uyoshesha aphekhe ehambe. Khona abafuna ukubagxumela, khona abafuna ukubaqabula ngenkani. Yabo nje yonke leyo nto. Manje akubi lula. Yingakho abanye abantu behlezi beyibuza ukuthi yini indaba osaziwayo bebaningi kwi-divorce. Ukuklesha kwezinto eziningi. Ngoba futhi ngisho nabo-ke sebeyithathana bodwa, nalona omunye umsebenzi umbiza le. Nabe sengisho ukuthi laba nkosi yami njengoba benama-albums bephusha unyaka nonyaka, nekhaya bafika njengezivakashi. Akulula-ke nonkosikazi kuyisimanje manje o-understand-a leyo nto. Ogogo nomama bekwazi ukuthi ubaba useGoli uzobuya nini, kodwa njengoba eseGoli uyosebenza. Nakhona eGoli bakhona-ke abadliwa yiGoli. Manje kuyisimanje kusheshwa, kunama-trends, kuno-social media. Omunye ufuna ukuphosta ukuthi ulana, omunye ufuna ukuphosta ukuthi nazi iy'mbali uyitholile, isonto lonke uthola iy'mbali. Lona iy'mbali engayithola kodwa uhusband engavuka eduze kwakhe. Manje-ke basacinga lowo. Sicinga lowo kahle kahle ngoba phela ngoba singama-supporters nathi sibafunela into enhle. Sibafunela into ezophila ezoba yiyo. Hhayi futhi lo ozofika nge-agenda ukuthi ngizofika ngihlale ngibuke ukuthi kwenzakalani, emva kwesikhashana useya-expose izinto ebesingayibuzanga. Yabo. Bengiphendula kulaba abahlekayo ukuthi hawu abakawatholi amakhosikazi. Inkinga laba sebefana no-minister laba ababili. Manje ngoba bewominister bayasebenza kakhulu, abalali emakhaya. Nasey'ndlini zabo bakhile kodwa nje kuyakhiwa kaningi. Ngobani? Bayaphuthuma. SebeseThekwini, akasekho eThekwini usela. Uyabo. Yileyo nto-ke guys masibukisisa because nina seniyithatha ngomunye umqondo. Ngiyayibona lo mqondo wenu. Lo umqondo wenu seniyithatha lapho. Ngoba seninayo leyo nto ukuthi nivele nisukele kabantu nithi ngeke azazi ashade. Nibasukela. Bese solungisa lokho-ke ngidlula. Hey, kumaskandi vele sengiyagijima kumaskandi. Iy'ndaba zakhona nje sezingibiza leso sikhashana ngiyixoxe uma ngiyibonile. Sengilindele ukuthi bakhiphane. Mabekhipha i-album, mabekhipha kube-ke ingoma leyo siyibambe-ke sihambe soyibuka kuma-DJ platforms right, idlule. Eyami nale platform ngenza ama-TV shows engisuke ngixoxa ngawo, ney'nganekwane-ke ngiyixoxa ezingixabanisa nalaba abasupport i-channel yami. Bye.